Yebo siyami. Ya, sithi namhlanje ake sikhulume ngenhlanhla. Sikhulume ngokuphazamiseka kwenhlanhla yomuntu. Inhlanhla yomuntu noma inhlanhla nje emntwini ave ibalulekile. Kungaba inhlanhla yokuzalwa ekuthiwe inhlanhla ozalwe nayo. Noma kube inhlanhla oyinikezwe abadala basekhaya, amathongo akubusise ngayo leyo nhlanhla bese kuthi kuya ngawe ukuthi uyakwazi ukuthi uyibone leyo nhlanhla bese uphinde futhi uyakwazi ukuthola umuntu owakulungisela leyo nhlanhla ukuthi isebenze. Ngoba abanye bethu bahlupheka nje inhlanhla abanayo. Inhlanhla yomuntu ave ibalulekile ngoba konke esisuke sikwenza phansi komthunzi welanga kusekelwa inhlanhla osuke uzalwe nayo noma inhlanhla osuke uzoyipha abadala basekhaya. Inhlanhla yomuntu iyake ihambe iphazamiseke ekuphileni noma endleleni empilo ngoba kunezinto esizenzayo. Thola ukuthi lento esiphazamisa inhlanhla zethu. Zokuqala nje abantu besilisa. Abantu besilisa iyake ihambe iphazamise inhlanhla kubona. Ngokuthi kuyenzeka umuntu wesilisa anganeliseki. Thola ukuthi umuntu wesilisa useba nentombi eningi. Leyo nto leyo iyodwa nje iyalivala inhlanhla yomuntu. Iphinde futhi lento thola ukuthi leso ntombi eningi onazo. Khona enye eyakakhipha isisu ayangakutshela umbathe naye. Thola into zakho seziyavaleka akusayeki phambili. Uthi hawu yazi ngathi ngilala noSibanyana into zami zavaleka noma ngamene amashishazi ngawukuthi kanti wakhipha isisu lomuntu angakutshela. Okwesibili kuningi nje sikubale konke. Okwesibili kuyenzeka nasi nani ukuthi umuntu wesifazane nesikhathini akufanele umuntu wesifazane loyo abe umuntu okulungisela into yokudla into ethunjini ukuthi ukulungisela ukudla manje or nilale embhedeni owodwa noma niyeke nenze ucansi kodwa nilale embhedeni owodwa naye akufunakala kanjalo. Kodwa bambani thola ukuthi uyakwazi lento ukuyiprevent ingenzeki. Kodwa thola ukuthi uyahamba uyogibela ikhumbi uhleli nomuntu usesikhathini lesinto yakhe awazi. Suke lapho uyahamba mhlawumbe uyanoma ngayikuphi endaweni yokudla. Nawufela leyo ndawo yokudla leyo thola ukuthi wena manje umuntu odlayo. Lo udla lokho ulungiselwe umuntu osesikhathini asazi siyadla bafethu ema-restaurant siyadla kuphikuka. Asazi ukuthi abantu abasuke besilungisele lento le basuke besesikhathini noma bekuphi. Then sesizongena abantu besifazane into evala inhlanhla abantu besifazane ukuthi naye kusekufana ngomuntu wesilisa ngoba uma ngabe uzoqoma ube namadoda amaningi awunye uthole ukuthi omunye aqome inkabi eyazi kahle ukuthi yenza umsebenzi umuntu ayiqome. Manje kathi khibe phefuna abantu ubuzwelana nawe kwenzakalani kuwe awubuzi ngani kwenzakalani kuwe. Okwesibili amantombazane athanda imali aqome abafana bahamba ngemoto edurayo abafana bathwele abuye azulana nawe lo muntu lo athobula inhlanhla yakho. So kuningi esingabalula okuvala inhlanhla yomuntu. So anye sesikhulume ngenkinga kuphelayo. So ngenze njani ke nesengithuthelele inhlanhla yoma inhlanhla yami mayingasebenzi. Xhumana phela nodokotela akwazi ukuthi akusize noma akulekelele kuleyo nto leyo osuyibuka esiphazamiseke isimo sokuvaleka kwenhlanhla yakho. Siqale esihlole kuqala singakasiza isiqale siyayihlola kuqala. Sihlole sibheke ukuthi kwenzakalani iyini. Mase sihlolile sesiyakwazi ukusiza kanjani ke manje ngoba asikwazi ukufike sikusize nje singasihlolanga. Ngoba kufanele silalele isidalwa esikugadile wena ukuthi yini le esifuna ukuthi wena uhlanjululwe ukuthi inhlanhla yakho iphinde futhi ilunge. Phinde futhi kancane uma ungumuntu kumele vele ugqome ugeze nje uphalaze ngonangele lutho ngoba uyalungisa wena. Uzilungisa wena ingaphakathi lakho nengaphandle lakho uyazihlambulula uyazigeza. Ungalinde ukuthi uzuye enyangeni noma uzuye esangomeni noma uzuye kumthandazo ukuthi ufuna ukuhlanjululwa cha. Lento kungayenza even ekhaya. Kodwa khona lapho khona ke thola ukuthi suzuhamba ngisho nalesichitho uthatha indoda yomuntu yashanga isichitho lo mthatha intombi yomuntu wakushanga isichitho lo mfana loyo. Lento isidinga thina kodokotela ukuthi sibuke sikwazi ukuyihlambulula lento lena sigeze kuyona. Sigeze sihlambulule ikwazi ukubuya inhlanhla yakho bese siyakujodisa ukuthi njengamanje yenza kanje kwenze kanje. Kuningi ngathi sikhuluma ngakho okuthipha inhlanhla kodwa ngenxa yesikhathi ke sesobuye futhi sibuye nangelinye ilanga ngoba siyathanda siloko sifundisa
sifundisa kodwa asiphoqe muntu onendlebe uzozwa ofundiseka ukuthi uzofundiseka amanga